Thokozani, igama nguVusi uMabunda, umhlaba Mabunda umuhle kacela umuntu ubheka bonke abamcalayo. Le ingoma yezo TV. Namhlanje bengithi mangikhulume namadoda. Ngithi amadoda bese ayasondela, sondelani madoda sikhulumeni. Namhlanje ngikhuluma ngamadoda anesibindi, amadoda amesabayo umuntu, amadoda anamahloni. Uma uyindoda kumele ube namahloni. Ungenzi izinto engamelanga uzenze, iba namahloni. Ihloni malingene enhlizweni yakho lingene nasengqondweni yakho. Kokuqala nje into ebengifuna ukuthi sikhulume ngayo namhlanje. Thina singamadoda, abantwana bethu babonelela kithi. Especially abantwana abangabafana babonelela kithi. Konke thina esikwenzayo abantwana bethu bayakwenza lokho. Kodwa iqiniso licala kuphi? Emzalini. Yabona uma uyindoda uzazi ukuthi wena ungubani, uzalwa kabani. Imvelaphi yakho uyazi, uba yindoda eqotho. Abazali namhlanje abasakhuluma amaqiniso. Abazali bafihlela abantwana izibongo zabo. Especially uma uwumfana, umntana womfana. Uma uwumntana womfana uba naleyo nkinga le ukuthi ehambeni wesikhathi ugcine bese uyahlupheka, uhlushwe yindaba yesibongo ngoba ithongo lifuna usebenzise lesasibongo salo. Ngoba phela wena kumele uthuthukise umndeni, uthuthukise isibongo sakho. Bengicela abazali, nina abazali, ukuze sibe namadoda aqotho kusasa namhlanje. Khulumani iqiniso. Umntwana makazazi ukuthi ungubani. Umntwana makazazi ukuthi uvela kuphi. Imvelaphi yakhe makayazi. Yebo mhlambe sometimes kunzima ukuthi ukhulume ukuthi uzibani wakwabani. Kunzima ngoba mhlambe kwesinye isikhathi uphanisha umntwana ngenxa yenkinga zakho ngoba lo muntu wena ninaye nahlukana ngendlela nathize thina esingayazi, kodwa umntwana wayengekho lapho. Umntwana womfana kubalekile ukuthi azi isibongo sakhe ukuze naye athuthukise isibongo sakhe ngoba ukhona khona la emhlabeni namhlanje kungenxa yethongo lakhe. Okwamanje ngiya-understand umntwana obelonga kumama esibongweni sako malume. Especially if abazali abacacanga. Umntwana obelonga esibongweni saka mama. Kepha kubalekile ukuthi asazi ngoba idlozi lizomfuna limthole la akhona khona komalume. Limthole lapho bese liyamhlupha idlozi. Futhi nanoma umntwana kumele ahamba ayothwasa mzali ngicela bese uyavuma. Yebo kunzima kwesinye isikhathi ngoba sikhala ngezimali, sikhala ngeindleko, sikhala ngantonto. Kepha kubalulekile ukuthi umntwana nanoma ngaba wentombazana akwenze lokhu abizelwe kona emhlabeni ngoba kwazi bani akafundi nje namhlanje kungenxa yokuthi wena uyala ukuthi enze izinto. Akashadi nje kungenxa yokuthi wena uyala ukuthi enze izinto. Abanye bangena einkingeni ngoba umzali uyala ukuthi umntwana aphethe lokhu abizelwe kona emhlabeni. Mangibuyele emadodeni. Bafowethu masibaphatheni kahle abo mama bethu. Sengisho abazali bethu. Mhlambe nje nathi abashela amaqiniso ngoba babona kahle ukuthi uma angacala akutshela ukuthi wena ongwakamabunda uzocala bese uthi uvuka injebovu. Bayasaba nabo. Nathi ayikho into esingayenza. Kepha ngiyacela nina abazali ukuthi masikhulumeni iqiniso sibaziseni abantwana bethu ukuthi bangobani, bavela kuphi, sibaziseni imvelaphi yabo. Sizokwazi ukuthi nathi sakhe isizwe esiqotho esamadoda aqotho. Amadoda aneqiniso, amadoda amsabayo umuntu wesifazane, amhloniphayo futhi. Mhlambe nalezi inkinga esinazo namhlanje angeke zisaba khona. Bengicela namhlanje ngikhulume namadoda ukuthi masihlonipheni abonkosikazi bethu, sihlonipheni abantwana bethu, sihlonipheni abazali bethu ukuze ikusasa libe clean, liqhakaze. Igama nguVusi wakamabunda. Bengithi nje mangisike elijikayo. Ngicela bese uyasubscribe. Uma mhlambe une-idea or noma mhlambe ongabe une-comment, ngicela bese uyakhommentela laphansi. Bese uyasubscribe futhi. Ulike le video le bese uyayishare. Ingoma yeza TV le. Thokozani.